Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza ngama-absolute inequalities. Naso-ke isibonelo sethu, sithi lokho kungaphakathi, i-absolute value yalokho kungaphakathi kuncane kunaku 2.5. Manje kufanele sixazulule kuze sizothola u-R kulesibalo lesi, yabo? Lokhu kuyafana nokuthini? Nokuthi bangathi i-absolute value yaka-x kuncane naku 2.5. Yabo? Bangokudweba lokhu ku-number line kuzoba njani? Sisukudwebe sibheke kahle ukuthi kahle kahle masithi i-absolute value incane naku 2.5 sisho ukuthini, yabo? Sisho ukuthi u-x wethu kumele abe mncane kunaku 2.5 futhi ke angaba mkhulu naku negative 2.5. Lokhu kuba lula ke bosebenzisa i-number line ukuze uzokhombisa kahle ukuthi u-x wethu ume kuphi, yabo? Ngibhaleke u0 2.5 no negative 2.5. Sisho ukuthi phela u-x wethu uphakathi kwa negative 2.5 naku 2.5, yabo? Kuze phela azoba mncane naku 2.5 mele abe phakathi naku 2.5 naku negative 2.5, yabo? La phakathi. Thi-ke kwesinye isikhathi ungathola ukuthi iphawu lakho bangabe i-greater than inombolo le esifunayo inkulu kunaku 2.5. Shuthi izobe ingapha emaceleni, yabo? Kodwa ke manje asisebenzi nge-greater than, sisebenza nge-lesser than, yabo? Lephawu lethu la ka-lesser than awuthi siqhubeke ke sebenze ngalo. Manje ke kusho ukuthini? Bathi lento engaphakathi kumele ibe incane naku 2.5. I-absolute value yakhona kumele ibe incane kunaku 2.5. Lokho kuyafana nokuthi sithini? 2r minus 3/4 kuncane naku 2.5 futhi ke u2r minus 3.25 kukhulu naku negative 2.5. Uyabona ukuthi lokhu kuyafana nalokhu bese sikudwebile ngapha. Ngithi ngihlukanise kuze kungeke kudide. Manje ke lokho kungaphakathi kuyafana nokuthi sithini? U-x, yabo? Futhi ke fanele abe mncane kunaku 2.5 futhi abe mkhulu naku 2.5, yabo? Kuyafana nale number line besiyidwebe ngapha eceleni. Manje ke asixazululeke isibalo sethu ngoba sesiyazi ukuthi manje i-number line yethu injani, yabo? Asicale ke ngokususa lama fraction lawo, yabo? Siwayenze ama improper fractions. Sicale ke sothi 2r mase sixazulula kahle isibalo sethu soba u2r minus u3 times 4 kusineza u12 bese uhlanganisa no1 soba u13 phezulu kwa4. Sithini? Sithi mncane naku 2 bophinda phinda u2 no2 uzokuneza u4 uhlanganise no1 u5 5 phezulu kwa2. Futhi ke nangapha eceleni senza into efanayo sothi 2r minus 13 phezulu kwa4 mkhulu naku negative 5 phezulu kwa2, yabo? Manje sekuyacaca ke manje. Kuze manje isibalo sethu sizoba lula sizophinda phinda ngo4 ngoba phela sihlukaniswe ngo4. Anithi u13 phezulu kwa4 kusho ukuthi uhlukaniswe ngo4. Sizophinda phinda ke thina ngo4. Ngibhalela eceleni u4 komabili amacala kuze soxazulula kahle. Masiphinda phinda u2 ngo4 sizothola u8r. Sisuseke abo4 la bayasusana kuzosala u13 bese kusala u-less than. Futhi ke mophinda phinda u4 ngo5 over 2 uzosinikezane ama half side 5 zosineza u10, yabona ke ngoba phela u2 ungena ku4 ka2 futhi ke u5 komphinda phinda ngo2 uzosineza u10, yabo? Manje ke sizoyenzani? Sizohlanganisa ngo13 komabili amacala kuze kuzosala u8r, yabo? Nango ke 8r wethu bese sifaka iphawu lethu less than 10 bohlanganisa ngo13 kuzosineza u23. Manje ke sizowenzani? Sohlukanisa ngo8 komabili amacala sosala no-r kuleli icala futhi ke u8 impendulo yethu izosala ibe uyini? R mncane naku 23 phezulu kwa8 noma ke bofuna ukuyenza i-mixed fraction uzothini? Uzothi r mncane naku 2 phezulu kwa7 phezulu kwa8, yabo? Nayo ke impendulo yethu yokucala. Sesingasuka ke manje siye kuleli icala manje sibheke kahle ukuthi impendulo yaka R futhi izoba yini, yabo? Awuthi sibheke ke manje sithini? So
phinda ngo4 anithi njengasecaleni ukuze manje kuzoba lula isibalo sethu. Masiphinda u2r ngo4 kuzosinikezani 8r minus 13 kukhulu kunaku negative 10 ngoba phela u4 bomphinda ngo5 phezu kwa2 kuzosinikeza u10. Manje ke bese ke sihlanganisa ngo13 komabili amacala. Masihlanganisa ngo13 komabili amacala kuzosinikezani? Kuzosinikeza u8r mkhulu kunaku u13 momhlanganisa no10 kuzosinikeza u3. Futhi ke u-r masihlukanisa ngo8 kuzosinikeza u-r wethu uzoba mkhulu kunaku 3/8. Uyabona ke nayo impendulo yethu yesibili. Manje ke asidwebe inumber line yethu nayo ke induku yethu. Asizikhumbuze futhi ukuthi u-r mele abe mkhulu kunaku 3 phezu kwa8. Athi sibhale r wethu noma singathi u3 phezu kwa8 mele abe mncane kunaku r. Futhi ke u-r abe mncane kunaku 2 phinde ngo7 phezu kwa8. Yabo? Kunumber line yethu izoba njani? Sidwebe u3 phezu kwa8 ukume kuphi? Ume ngapha. Nayo sobhala kucala sothi 1 2 3 4. Manje ke u2 phezu uphindwa ngo7 phezu kwa8 ungilana uphakathi kwa2 no3. Futhi ke u3 phezu kwa8 ungapha. Yabo? Manje ke kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi yonke inombolo ephakathi kwa3 phezu kwa8 no2 ophindwa ngo7 phezu kwa8 uzosinikeza phela u-r wethu. Yabo? Kusho khona ukuthi inombolo engaphakathi noma yiphi inombolo engaphakathi esingayithola kumele isinikeze impendulo elungile njengo1. Yabo? Masingafaka u1 esikhaleni saka-r sizotholani? Nayo ke impendulo yethu sizothola u-minus 1/4. And bosozibuza kahle u-minus 1/4 mncane kunaku 2.5. Yabo? Kusho khona ukuthi impendulo yethu ilungile. Manje ke basingafaka u0 esikhaleni saka-r ngoba u0 bathi akumelanga simsebenzise esikhaleni saka-r. Kusho khona ukuthi impendulo yethu izoba mkhulu naku 2.5. Uthi sibheke kahle lento le. Masingafaka u0 esikhaleni saka no-r futhi ke u0 bomphinda ngo2 kuzosineza u0 bese kusala u-3 phezu u1/4. Bese ke lokhu u-3 1/4 absolute value yakhona izoba u3 1/4. Kusho khona ukuthi u3 1/4 mkhulu naku 2.5. Yabo? Iyo ke impendulo engeke fanele siyisebenzise u0. Siyabona kuyabonakala ukuthi akumelanga simsebenzise. Yabo? Ngiyathemba lokhu kusizile kakhulu kuze sibonane futhi. Ngiyabonga. Bye bye.